Imidlalo isiniphiwe Shabalala Foundation Games isibanjwa unyaka wesishiyagalombili manje. Ibandakanya abadlali abaneminyaka engaphansi kwe-16 nengama-24. Le midlalo ebandakanya intsha yabafana namantombazane avela emaqenjini ahlukene adlala esigabeni esiphansi. Yithuba lokuveza amakhono kulabadlali. Kanti ingenelwe nangamaqembu aphuma ngaphandle kwesifundazwe iGauteng. Leli yithuba eliyingqayizivele kulentsha. Ngifila happy because amanye amathimba akakhona attenda le tournament ephezulu ngoba sokwazi ukuthola amathuba sikwazi basibone sidlale kwamanye amathimba aphezulu. uShabalala uthi lugotshwa lusemanzi. Ngibona ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi nami ngiyenza amathuba nje amaningi ukuthi ngiphi ingane ukuthi sidlale zibonise ikhono lalo. Unxuse abazali ukuthi baseke izingane zabo kwezemidlalo. Into ezi-3 kuphela umzali angazipha ingane: isikhathi, uthando nesupport. Le midlalo izophuthulwa mhla ziyi-16 kuNtulikazi.